Ngiyalikhetha uNyazi lezulu. Ngibabingelele abangcwele ngey'gaba zonke ey'khona ngokuhlukana kwazo ngaphansi kwelikhulu igama eliyingcwele likaShembe uNyazi lezulu. Amen. Ba ngcwele ngimisiwe kule ndawo. Sekugobhoza umfula la ngemuva, angazi noma kwenzeka kumina kuphela yini. Angazi ngempela into engizwa la ngemuva. Ngihleze ngiba semasabatheni. Angikaze ngikuzwe umfula ogobhoza la ngemuva. Khona umlilo laba ngcwele. Njengoba kuyakhombisa ukuthi ukhona umnini webandla. Ngiyacela sizothe simhloniphe. Abaphethe amaselula abawafake ko silent ukuze ingakhali iselula sikulomsebenzi. Ngoba phela abantu babuye ba record inkonzo kodwa ke ayibe ku silent ukuze ingaphazamisi. Ngoba uma isikhala sikulento esikuyona igama lethu seliyacishwa laloku uyena owenzelwe umsebenzi ukuphazamisa ingelosi. Ngoba khona esingababoni abakhona la phakathi kwethu. Njengoba singababoni umuntu nomuntu uhamba nezinkumbi zabantu bakubo. Abala bazolalela ngawe. Sikuyona inkonzo iqalile. Wake ucele manje indlebe socela ngesihlabelelo 155. Ngicela umuntu ayicelele indlebe eyivulekile kodwa ezikamoya. Ngoba lezi esinazo indlebe zikhona kodwa kuyakhulunywa mihla namalanga zizwe. Nenhliziyo ke iyamoya ngoba enhliziyweni nasengqondweni kulapho yonke imisebenzi umuntu ayiveza ngaphandle iphekwa khona. Izinto ezinhle ezenziwa umuntu ziqale iphekwe enhliziyweni nasengqondweni kuyikhathi iphumela ngaphandle. Asiceleke kuleli bhodwe kuyilona elipheka imisebenzi esigcina siyiveza ngaphandle ngabe mihle ngabe mibi. Ukuthi uShembe akasishintshele manje asiphe ibhodwe ke leli eliyinhliziyo nengqondo elikamoya. Namehlo ke ngoba namehlo ayasilahla. UShembe uthi ngelinye ilanga uyayithuma nje ingulube phambi kwakho uthi ayifike kunikeza into edingwa uyena uShembe, wena bese ubuka ingulube. Ngey'nsuku zokugcina abesethi mntanami wakwenzelani lokhu? Uthi baba hayi mina bengingazi lokuthi akwenziwa. Athi ngayithuma nje ingulube. Wena wabuka ingulube. Wangabheki into ekhulunywa ingulube ukuthi kanti le ngulube ikhulumani. Yini ngoba sisuke singenawo amehlo kamoya. Asicele lo Nkulunkulu asiphe amehlo kamoya ukuze uma sesinawo lamehlo kamoya kuthi makuphela inkonzo sibe sizuzile bangcwele. Ngoba inhloso yethu ukuba la ukuthi sibe lapha sizofuna uNkulunkulu. Njengoba sizofuna uNkulunkulu sizofunisana. Kuyenzeka kusuka uma omunye angitholisele ngento nami engikade ngiyifuna ngingazi ngiyoyitholaphi. Ebese iyangitholisela. Njengoba ke ngithi asefaka ama cellphone ku silent. Angisho ukuthi umuntu ayicishe ngoba eyakho phela siyifake ku silent kodwa ingaphazamisi umsebenzi kaNkuluNkulu. Sibe sesiqaphela nokuthi ke ngihlebe nomuntu oseduze kwami. Ngoba awusekho enkonzweni uma usuke wahleba nomuntu oseceleni kwakho. Khona icala elibhalwe kuwe, insizwa yangapha kwaZulu ihambile emhlabeni. Ithe inkosi ise emelo yaphinde yasho la emzimkhulu ithi thina boShembe masisakuthanda sifuna ukukusebenzisa siyakubuyisa. Ngisho ngabe izinsuku zakho bese iphelile. Le nsizwa ihambile emhlabeni, ithe mayifika ngale kwase kuvezwa njengoba sisenkonzweni nje kanje. Ibikhonza ukukhuluma misesontweni ihlebe nomuntu oseceleni kwayo. Ngiyadabuka ngoba ukukhuluma esontweni sekuphenduke kwayimfashini, kuyenziwa nje ngisho nabantu abangafanele. Ithi kwase kuvezwa ithempeli, kwase kuthiwa uyazibona wena lapha ethempelini. Uthi ngazibona ngikhuluma ngihleba kodwa bengingamemezi, ehlebela umuntu oseceleni kwakhe. Uthi lo msindo ebengwenza ezulwini ungathi uphuma kwi-loudspeaker. Uthi kwathiwa uyabona-ke abantu sebephazamisekile abayizwa inkonzo ngenxa yakho. Kwathiwa phinde emhlabeni uyotshela abantu ukuthi ethempelini akukhulunywa. Nobaba ufikile umkhulu kuyena wamluleka. Wathi mntanami mawusenkonzweni ohlala uthule noma ngabe uyakukhulumisa umuntu umzibe. Ngoba thina suke silalele ngawe. Njengoba suke silalele ngawo meke wena walalela umuntu oseceleni waphinde wamphendula sibe sesiyaphazamiseka thina. Namhlanje siphendukeke. Uma bukwenza bungazi, uma bujwayele ukulalela ivoice note esontweni ungaphindi ukwenze. Uma bujwayele ukubheka ama message a WhatsApp ungaphindi uwabheke esontweni. Ungaphinde ngoba labantu abalalela ngawe namhlanje bathi bona bayaphazamiseka. Asikuyeke ukuthi sikhonzela abantu bakithi uma soqhubeka senze lezi zinto engiyishoyo. Ngoba uma ukhonzela bona kufanele uzothe bajabule nje ubusenkonzweni. Ngilandela ngemuva indlela inde kangaka angophelelwa amandla awukuya Amen. Sisandinda wasimisa nje kanjalo nje. Ngilandela ngemuva ha indlela ende kangaka angophelelwa Amandla okuya ekuphakameni. Amen. Imbhalo 6. Incwadi yesifungo. Cela ngiphe wona oseyitholile. Omunye angiphe uDeuteronomy 23:21. Omunye angiphe umshumayeli. Kodwa ngaphambi kwazo zonke lezi incwadi ngicela incwadi yeSabatha kuqala ngoba njengoba silapha yiSabatha. Kubalekile ungaqala ngeSabatha Gumede. Kubalekile ukuthi ke lento esihlangene ngayo ingasali. Ngaphambi kokuthi afunde ngiyacela unyazi lungembathe. Ngingakhuluma ukucatshangwa yimi nongibona ukuthi kulungile. Ngiyacela nyazi lezulu into yakho le wathi usemzimbeni wesibili. Asothi masenza lento sazi ukuthi akusiye yethu. Inomnini wayo. Mina ke njengoba inomnini wayo Nkosi yamakhosi ngiyacela into yakho uzenzele wena. Usebenzise mina. Amen. Ngicela ufunde baba. Eyesabatha qala ngeyesabatha nje ngoba sisesabatheni. Kuhle sikhumbuzane ngoba mhlawumbe khona umuntu oshiyenekile kulayini kumanje. Khona umuntu ozomangalelwa ulayini noma isihlahla aneke kusona kumanje. Kuhle sikhumbuzane ngoba isihlahla oneke kusona namhlanje sizokumangalela. Asikhumbuzane ke njengoba sisesabatheni ukuthi kahle kahle yini isabatha. Funda baba. Esabatha nje noma iyiphi baba. Exodus 35. Qale ke. UShembe ubuthe bonke abantu lapha emhlabeni jikelele. Wayesethi ke kubo njengoba silapha khona izihlahla ezikhona lapha emhlabeni bangcwele. Ziningi kakhulu izihlahla. Kodwa uJehova wazahlukanisa lezihlahla wakhetha ezinye kuzo. Wathi bantu bami nazi izihlahla ezilungile ukuthi niyisebenzise nina. Wathi lezi ayihlale nje ihlobisa umhlaba. Umsebenzi wawo waziwa yimina ukuthi zizokwenzani. Nempela siyazazi izihlahla esizisebenzisayo. Amen. Sidla okwatapheya, sidla omango, sidla ama-orange, sidla yonke into. Akusukanga ekucabangeni kwethu. UNkulunkulu owathi ezihlahleni zonke ayezidalile ukuthi zihlobise umhlaba, wayesekhethe ezinye wathi kodwa ziyosetshenziswa yithina. Amen. Nabantu nje bebadalile begcwele umhlaba kanje. Ningakhali nje ngoba nu-10, nu-20, nu-30 emathempelini nu-100. Nithi hawu labana bezingane. Cha abakhethwanga. Badaliwe nabo impela. Kodwa wena ukhethiwe njengoba wahlukanisa izihlahla wayishiya ezinye. Ukuba khona kwakho la awukuthathi ukubheke kahle namhlanje ukuthi kahle kahle ngakhethwa ebantwini abaningi kanjena ngabe yini le special ngami. Qhubeka baba. Osetshenzwa izinsuku ezisithupha kuphela. Kusuka kusasa usuku lokuqala lokwenza intando yethu. Olwesikhombisa alube usuku olungcwele kini. Namhlanje lolu suku onyazini lwezulu lungcwele. Akwenziwa lutho ngisho yena ubaba uzothile uhleli ubheke thina. Kodwa engiye ngiluleke ngaka amaNazaretha. Ningabi abangani nabantu bangaphakathi. Ngoba omunye umuntu ugcinona ethi ubona umuntu wangaphakathi enza into kanti abantu bangaphakathi abekho phansi komthetho. Asingayihlanganisi nabo kakhulu asiphile nabo. Ngoba uzombona yena uthi hayi akaligcini isabatha wangaphakathi. Ubese uthi nawe uzogcina wena uyena wakaShembe. Wena uzokholwa la. Njengoba uzokholwa hlala emthethweni. Lo mthetho uwona ufuneka emasangweni uma sesibheke lapha la kiwa khona. Ithi incwadi ethile khona la ebandleni ithi abantu abaningi bamisiwe ngokuyephula imithetho nokungayigcini imithetho. Ithi nabanye abagcotshiwe bamisiwe ngokungayigcini lemithetho. Ake sihlale nabagcotshwa ke manje sifune lemithetho ekuyiyona emisa abaningi abangaphambili ngoba sesizwile ukuthi bamiswe imithetho. Imiphi lemithetho ebamisile? Owokuqala ilona iSabatha. Qhubeka baba. Ukuphumula kuJehova. Kuphumula yonke into ngalolu suku uNkulunkulu alidalayo wathi alihlonishwe. Lowo owenza umsebenzi ngalo akafe. Ukufa akakusho ukuthi uzofa ungcwatshwe, uyafa uhamba. Zingalungi izinto zakho. Izingane zakho zingatholi lutho nje oluhle zabanye zikuthole okuhle. Kuyenzeka kanjalo, ngiyabonga baba, Nkosi busise. Cela ungifundeleke le ngiyicelile imibhalo 6. Iqale khona nje uhambe nayo. UJehova washo kuMose ukuthi uJehova washo kuMose ukuthi khuluma kuba-Israyeli usho uthi kubo uthi kubo uma owesilisa noma owesifazane lo bulili obulapha ethempelini obuhlukene kabili ibona uNkulunkulu abhekise kubona azahlukanise afunge isifungo sokuthi ungumNazaretha. Njengoba silapha ithi incwadi asizahlukanise sifunge isifungo. Azimisele kuJehova. Azimisele kuJehova, ukuzimisela kuJehova ukwenzani? Ukuthi yonke into ayithandayo uNkulunkulu athe uyayifuna kumuntu obizwa ngeNazaretha uyigcine njengoba injalo. Qhubeka baba. Akazahlukanise newayini lotshwala. Njengoba kuziphasika nje abanye bazobe bejabula ngali iwayini. Nala kuthini uyababona uhlangene naye umuntu exega nje ubone ukuthi hayibo. Le nhlansuthi yayisihamba kanje manje. Ya nomusa kangaka kanti ihlezi ithulele nje kanti iwayini seligijima egazini. Izinto ke njengoba sizofuna uNkulunkulu la ezimqhelisayo uNkulunkulu kithi lezo. Ngoba uthi yena sisahlukanise. Ukuzahlukanisa ukuphila impilo ethandwa uNkulunkulu, hhayi ethandwa abantu, futhi ungasabi abantu ukuthi bazothini wena mawusunje. Qhubeka baba. Angaphuzi ubumuncu bewayini nobumuncu botshwala. Qhubeka la. Angaphuzi amanzi ezinhlamvu zewayini. Angadli izinhlamvu zewayini ezimanzi nezomleyo. Zonke izinsuku zokuzahlukanisa kwakhe. Zokuhlukanisa kwakhe akakudla lutho olwenziwe ngevini noma izinhlamvu noma amakhasi. Izinsuku zonke zesifungo sokuzahlukanisa angaphuculi ikhanda lakhe. Ngiyabonga baba, sibusise. Deuteronomy 23:21. Umshumayeli ngisesefungweni njengoba sila senze isefungo. Isefungo senze noNkulunkulu awusaphuli. 23:21. Uma ufunga isifungo kuJehova uThixo wakho. Ngicela ukubuza bangcwele sonke njengoba sila safunga ngithi. Asizwe ukuthi incwadi ithini. Ungaphuthi ukukhokha. Ungaphuthi ukusigcina into isifungo senzile. Ngokuba uJehova uThixo wakho uyakubuza impela. Ngokuba uJehova uNkulunkulu uThixo wakho uyakubuza impela kuwe. Uyakusefuni sefungo wasenza kuye. Kube isono kuwe. Uyoba necala mangabe ungasigcini lesifungo wasenza. Ngiyabonga baba. Ngicela ungiphe umshumayeli 5 verse 2. Simenyiwe thina sonke asimenywa inkosi Shumayeli 5 verse 2. Ungaphangisi ngomlomo wakho. Ungasheshi ngomlomo wakho. Ngenhliziyo yakho ungasheshi ukuphumisela amazwi ebusweni bukaThixo. Ungasheshi ukukhuluma, woqala uyibhekisise into kuqala kuyikhathi ukhuluma. Ngokuba uThixo usezulwini usemhlabeni. UThixo ukhona emhlabeni ukhona ezulwini. Wena ngalokhu amazwi akho akoba ingozana. Ojwayele ukukhuluma ngomlomo wakho ngoba ikhona okungcolisa umuntu. Nayi indoda ekuthiwa yathi ngamhlazana ungayivali ba. Kwathi ngamhlazana ekuhamba usosobala emhlabeni yajabula athi awuhambile lo. Wayesefika ubhombela kwebusuku uthi mntanami usuwonile. Unesono. Kwathiwa uhamba ufike uvula incwadi eBhayibhelini ethi yilokho okukhipha ngomlomo wakho okungcolisa umuntu. Kopha okungena ngomlomo akumngcolisi umuntu. Wathi usunecala-ke mntanami wonile fanele uyokhipha inhlawulo. Ngoba ujabulela ukufa komuntu. Akube ingcosana ukuphuma kuwe. Lalela uhlaziye bese kuba ingcosana ukukhiphayo wena. Qhubeka nawo baba. Njengokuba iphupho livela ngobuningi bemisebenzi, kodwa izwi lesiwula livela ngokuvuma kwamazwi. Iyakufokeke baba leli engilifunayo. Uma ufunga isifungo kuThixo, Uma ufunga isifungo kuThixo, ungaphezi ukusifeza. Ungaphezi ukusifeza. Akathokozi ngeziwula. uNkulunkulu akathokozi ngeyiwula. Feza kambe njengabo isifungo sakho. Ngiyabonga baba inkosi ikubusise. Safunga ke bangcwele noNkulunkulu. Njengoba ke ngizokhumbuza namhlanje uNkulunkulu uthi angikhumbuze ngesifungo. Ukuthi isefungo yini? Isefungo into yenza bese ubekela umgomo ukuthi lento uyoyenza kanje ngoba ufungile. Uma ungasayenzi kanje kuyobe usuyephulile leyo nto. Bangaka abantu ethempelini mshumayeli. Noma bazogcwala emini. Bangaphezulu kwalokho. Nize nibatsheleke mabefika ukuthi ithe incwadi sebesephulile isifungo. Ukuthi usilungisa kanjani uma ususephulile. Njengoba senza isifungo, ngaphansi kwale umbrella yesifungo khona into ethi ngamasabatha mina ngiyoba khona ekuseni ngibe khona emini. Ngaphandle mangabe kukhona isimo esiphoqayo kuyagula noma ngiyagula mina. Ngilele phansi. Uma ngingasekho mina ethempelini nomshumayelakazi ingelosi yami izokwazi kanjani? Sengisephulile isifungo engisenze noShembe.